Kuya ngokuthi ungubani, uhamba izindawo ezinjani, uphila nabantu abanjani, uphethe isigalelo esinjani. Kuya ngokuthi ungubani, uhamba izindawo ezinjani, uphila nabantu abanjani, uphethe isigalelo esinjani. Ngangithanda into enhle, amandla nganginawo, ngifisa ukuthi umuntu wami empelise indlisa naye nayena. Ngangithanda into enhle, amandla nganginawo nje, ngifisa ukuthi umuntu wami empelise indlisa naye nayena. Siyaphathi, sizobona siyaphathi, kumele siyaphathi. Sabe inkomo, into ezoyidla ekugcineni. Sanibonani kama Mfiketo ngoMusia Tatobo omncane kaNehuwe Musia okade eshada Mr Mthembu
umshado uqale izolo eThekwini ekhaya kwasuka esontweni bayiwe hall from ehall kwasuka ekhaya kwabiwa. Ngizothi nje kusadewethu uziphathe kahle emzini uhloniphe uqhubeke ukuhlonipha uqhubeke nokuthanda abantu endlela othanda abantu siyabonga. I-process ke yalomcimbi iqala sinesikhashana iqalile. Ngiyakhumbula ngo-2019 sifikile la sizothi inqoba amasondo nakhona kwajabula kwabamnandi. So sisuke ekhaya eThekwini ngabo 12 njengoba sifike namhlanje. Inkomo njengamanje isihlatshiwe umakoti usezokhomba inqeba. Ngiyabonga. Nina basemdletsheni ogana namhlanje unjabulo festival umonde elinye igama umcosololo siyami ngogogo wakhe mina akusi ngathi ngumzukulu yena unjabulo ngimbelethile isikhathi eside kukhulu manje sekufika esigabeni sokubuya kana namhlanje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi sekuhambile kwaze kwafika lapha esikhathini sobakhulu akhumuzi wakhe wakube bathenjini kepha kodwa kuyisikweleti siyamkweleta owami kwamdleke futhi ngenxa yekamthini. Ngicela ke bakwethu-ke bonke umuntu olapha angakhubeki singakhubani emoyeni siphathane kahle siphilelane ngokomoya. Ngiyacela nina bathonga amahle nina basemdlekeni nabongomane kaMkomboweni nabomfuyo amathe abanye befuye inkomo. Ngicela kunina ngomalukazana wenu mina okamayisi sibonga. Sikuphinde kwasake namhlanje kuyisonto sihlangene ke ngabangani bami uNjabulo Mthembu benonewo une siyabonga kakhulu ukuthi ke umcimbi ukwazile ukuthi uqale ngosuku uqale ngalizolo sisuke entabeni zaseThekwini nakhona eThekwini kumcimbi uhambe kahle andisiyakuthakasela futhi lokho andisiyakujabulela sakwazi ukuthi futhi ke khona izolo sasuka kahle futhi eThekwini saze sazofika la emthunzini koMthembu. Siyabonga kakhulu ukuthi ke sifike kahle izolo siphephile ngoba phela umcimbi omuhle kangaka uyinjabulo kuthini. Ngiyambongela kumfowethu ke uNjabulo untanga yethu ukuthi kulomcimbi omuhle kangaka awenzayo ukuthi ke nathi ke njoba ke
siwumfowabo ke sikwazi ukuthi ke sisikiphe thina nathi ke silungise siyinsizwe. Namhlanje na ke okunye ke okuyento enhle okuzokwenzeka namhlanje kuzobe sekwenzeka ke namhlanje okwesizulu ke namhlanje phakathi ke kwamagceka komthembu. Siyabonga kakhulu kunabo bakubo kamakoti ukuthi bakwazile ukuthi nabo basilandele besuka le intabeni zaseThekwini baze bazofika la ekhaya komthembu. Na ke iprocess ke sebefikile ke bakubo amakoti noma bengakangeni ke kodwa ke siyethemba ukuthi umcimbi ke uzohamba kahle njengoba kusuvela usuqalile ke wona ke umcimbi wesizulu. Siyabonga kakhulu sibonge ke abangani sibonge ihlobo sibonge nje abantu okuyibona bona bangamile phakathi kwaleli khala komthembu. Siyabonga kakhulu ke kunjabulo benonewo ukuthi ke basihlanganise phakathi kwaleli khaya ngomshado wabo omuhle kangaka. Kulokho kuyisibusiso kuthina kuyisibusiso kubazali kusibusiso kubona wonke umuntu okhona phakathi kwaleli khaya. Siyabonga kakhulu cela nje uNkulunkulu abagcine emshadweni wabo uze ke uyophetha namhlanje umshado. Siyabonga.
ayiwe mzala wami ayiwe mzala wami ayiwe mzala wami obheke mzala wami
Angikale ngibulele nokuthi khona nenduna ubaba uMangethe ukuthi ke bathe bahamputa bahapehle sizothula ke umntwana wethu sizomthula kumndeni wakaMthembu ukuthi cha sithi nangu umntwana wethu umkhwenyana wethu umndeni wonke wasebathenjeni sizothula umntwana wethu namhlanje sizobulela futhi ukuthi cha abakamvelase asikho isikweletu abasikweleta sona basilubolele kahle abasikweleti lutho sizobonga nokuthi ke silethe umntwana wethu kumzi wonke wamavelasi sizosho njalo siyazi ukuthi siyacathulisana la okuningi kuhlangena amasiko angefani kodwa siyosicathulisana njalo la senze khona amaphutha induna iyawusixolela nala singahambanga ngendlela okhanjwa ngayo kule ndawo niyoxola abafowethu
kodwa silethe umntwana wethu la thina bakamsiya bakampapamba amputa bahapete abakotsedi bathele bona mkhabathini ge kuyonwa ngwana runa ge zemrula mona hu batho ba hamthepu ge ba nehela hale ka nje sizomnikela umntwana wethu kubantu bakamthembu sizosho njalo ke mhlambe ke la kukhona kusala khona soloku nje nisilekelela ngoba kuningi esikufundayo nathi uma kukhona okukhona mndeni wakamthembu nisithinte ningasabi ukusithinta la kukhona khona amaphutha ngoba sendleleni nisithinte ngoba kuyahanjwa endleleni ngenze amaphutha akhona umndeni wakamsiya ukhona la kukhona khona ofuna ukulungiswa nisithinte thina siwumndeni wakamsiya cha ngizotetela ke ephoyiseni Dom. Lapha sesithi cha umkhonyana lo. Cha bantu basemsini. Lapha usemanzimeleni. Inkosi ephethe lapha umzimela. Isigodi kwanoshungu. La every weekend kunomshado kuneyindwendo kunento ezihlukene. Hey ziyaganwa ingane zala kwanoshungu. Ngiyacabanga ukuthi ezinye ingane zabweni kumele organize. Hey kuyalotshona kulesi. Awu hey isando nasonto kunodwela umshado la kulesi sigodi kuyenzeka impela hayi kulona ihaba siyabonga ke cabanga ukuthi okunye okusalile ngeke siyoku siniguda sithi yenzani ukuthi ngicabanga ukuthi ubongile ngosiko ubungeke usho ukuthi ubonga lokho bese bebengazi ukuswa abakini ubonge ngalokho abakuswa abakini ngoba nangapha sizobe siyibongela ngesingathi ngicabanga ukuthi emva kwalokho umakoti ngoba senikhuphuke nesala umakoti uyabeka asibekelike ekhaya sibekela khona okunye okwenzekayo umakoti emasebeka kuya ngokuthi njengoba bhinqale sadwaba usiko lo amakwabeka wahamba wabekela nina lapha ya noma amadodakazi efakele sasidwaba asobuya sigumuka uyangizwa umakoti asobuya sigumuka usoze sigumule umkhwenyana sesikhipha ngembuzi njengamanje kusho ukuthi umakoti amasezobeka anamngunga nje agumula bese igqokela izinto zakhe lezi ezifanele angalokothi abeke ngesidwaba kodwa phela ma esazoka afuna ukudahlazela ngaso nje ulungile ngakwenza lokho seswana kunjalo kunjalo usiko lwalapha luhamba kanjalo mase eqedile kumakoti ukubeka uphindele emuva iphoyisa lizobe selimbuza umthetho mase libuza umthetho iphoyisa sekufuneka bevume kubona bonke abantu bengakuphepulela kancane ukuthi usa nje ngengoma yakhe esephoyiseni mhlawumbe engakha noma yilokho emangenalutho asuka athi naku uphoyise ngiphethe akajeziswe uzofika athi abese suka-ke lapho umakoti usezoguqa phambi komkhwenyana wakhe kuboniswe no-cameraman basho ukuthi beziyishaya lapha endaweni ethile senza lokho emva kwalokho emaphindele emvu useyagiya-ke umkhwenyana emva kwalokho usuphelile umcimbi baba mhayi uyawusikhumula manje isidwaba ngaphambi kokuba mazobeka ngaso masebeke ngaso abese sigumula sethi sikhambe siye ekhaya hayi uvela nqune ekhaya njengamanje bazomngunga egqoka izinto zakhe
uzokuthela yile la. Ndasala qede lapho ngibuyele emuva ngilinde lapha senizobuza iphoyisa umthetho lokho ukukunika iphoyisa yileso sikhathi-ke lo belimemendlela lapho emva kwalokho usuqeda lapho-ke usukwenzile lokho uhambe uqhawula umkhwenyana wakho qeda lapho bese kuphela komthetho kulula nje into eyilula abanye sesizana imali umuthabanga Cela umkhongo omncane. Woza mncane. Usesithando. Awukho unepinifa ukhulu ngibone weaphokela ungashini ngoba Come and get up and go. Imali wathi uhlala ucela ukushuda. Sicela umkhongo omdala. Umkhongo omdala. Umshado uzungeza ofuna vuka. Angaka manje. Ngoba ngalilusi isikole. Sicela adibuselephi. Adibuselaphi. Khala la mkhulu. Le. Kufanele njalo zamanje. Kalukho kwamdleke. Omar, qala indaba la. Ini
Ntombi yakwamsiya. Ngumntanami uMdletshe. Uyamthanda na? Ntombi yakwamsiya. Uyabuza umthetho. Wesibili. Udlobo lapha nje uyabona izambulela ziqole. Uyamthanda na? Ululele yamitizike tewena. Ululele yamitizike tewena. Yamitizike tewena. Ululele yamitizike tewena. Ululele yamitizike tewena. Ululele yamitizike tewena.
Dubai, siyavuma, yise eThailand, siyavuma, sithi siyavuma, kwenyana ngowethu, siyavuma, ngowethu ngempela, siyavuma, sithengela makuchi, siyavuma, sithi siyavuma, thengele ambakhadi, siyavuma, muphene imali, siyavuma, sithi siyavuma. Mubeka maba Yemubiza ngawo ngamaka Yetha ngithandi yena kalangami Babe mubeka maba
mubiza ngawo ngamagama Akangithandi yena ngami Ave mubeka maba Esogala sengiyabona Sogala sengiyabona Babetha umthandi babetha umdala ngami Babetha umthandi babetha umdala Ngokhuleka ubhanze mthana kwani usephula mzimba khokho walengane kana namhlanje la Yakhuleka enganofele finyela lo njengofuthu amabala izingu ukhokho walengane osala umkhulu la ekhaya Ziyakhuleka eka ukuthi masophetshwana ngoba ukhomletsheni mothoba into kanini bathi inkonzo ayithivemani Ukhulu omncane olamayo phakathi olama umkhulu omdala wale ekhaya Siyakhuleka eka 500 sandla sebhuni uzandla zinde likade kadadu wabo ulolu olubiza manje ekhaya komdutsulu umkhulu omncane wale ekhaya lo Siyakhuleka eka umbhakateli wabhakatela inkundla kaBulawayo ubaba omdala ke lowo sala inkosana yakomdutsulu Siyakhuleka eka madiza odizele Wawuthwa ngoba intombi yadizela baba leli khaya la baba phakathi Siyakhuleka eka nguthi masobhotshwana nxa ugobetsheni mathobe idwala kanini ubaba omncane waleli khaya ozalo umkhulu phakathi unguthi masobhotshwana Siyakhuleka eka mshamba kwezamanzi usibone wona seliphanisha ushile ngane uyayiphangela eka baba omncane ke lo wakabheka inhlanhla Siyakhuleka Tulukhaze emithi ngoba ubona khona ukuthe emthini udlala indoni wabona kanjani uma usindoni wawumenza lo muntu Siyakhuleka Akamthini lo mthini ongathi lo jamanga wakwenzani okungawakho yini na baba Yani kanjani Obekele It's a matter hapa, umpem hapa ifi hapa mtoto hupo mtoto hupo. Ifi hapa, umpem hapa, ifi hapa, umpem hapa, ifi hapa, umpem hapa, ifi hapa. Kama kazi. Something now. Ungathanda
Isifiso sami ukuthi ngigane ngibe nomuzi ngibe lengane ngihlonishwe ngiphile kahle ezweni. Isifiso sami ukuthi ngigane ngiphile kahle ngibe nomuzi ngibe lengane ngihlonishwe. Nasiwe khaya Saloni lobolile Saloni nasiwe khaya Saloni lobolile Angona dala Ngoma kodwa bakwamsile sonke ngiwasila sithunyiwe ke uma uMandlovu ukuba njengoba namlobolela nje ukusiletha ingane sesithi ke asishiye ekhaya njengoba osiko sishiye phakathi kwaleli lapho ekizothi kishi ke khona zomfaka ke ekhishini ukuze sifike sithi ekhaya simshiyile ekhishini usemncane ke ma nawe go emncane nje niyazi ukuthi besebenzisana kanjani
besinensiko ezingafani. Kodwa njengamanje njobe la ekhaya uma ngabe nisike ebusweni nemsika manifaka isiphandla niseniyamfaka. Uma kukhona angakwazi okuqondene nayo kobe kuukuthi akakwazi ngicela ukuthi nimazise kona kobe kuukuthi akakwazi njengokuthi makuhlatshiwe kufakwa isiphandla akayazi leyo nto izidla konke thina kanti masidla la eBazulu size sibe ngisho impondo phezwendlu akazukwazi lokho kodwa ngicela nje akusekhona ugogo nginethemba kakhulu umuntu omdala uyakwazi ukuthi akufundise amcathulise ngoba usemncane nokuthi ke insiko zethu njengoba zingafani kodwa njengoba esela ikhaya wasimfaka ekitchen la ekhaya konke enizobe nikwenza sekukunina thina okufanele sikuzwe sesizokuzwa ngabadala ukuthi hayi ukuthi okufanele kwenzeke sicela ukumethula kanjalo ngicela sisimakarina Siyabonga singazithuba uma sekuzofana ithuba ngoba ngikhumbula ezonke amasonto ake sanokuqhubeka impela ukuhlanga udlula kulo ndawo ukuthi cha phela ingane zisalelele emuva thina ngokwesiko ngoba futhi uzodlula amasonto uyeza wena ubonakala ukuthi ulalele kulolu suku leli ekhaya uzobonga inkomo vele ukudlulisa kulo ndawo ngoba sathi kungekhona khona khona ngaliphela besebakhulu ukuthi kwaba khulu futhi ngoba singaze sikhuluma ukuthi asiyazenza nabathile labantu impela wayesechazayo sabamuntu Siyabonga gogo sicela ukuthi umntwana wethu sesimethulile la phakathi komuzi wasebathenjini sithi siswe yebo esemadletsheni sicela umntwana wethu ahloniphe abe umntwana ozithobile umntwana ozolalela abantu abadala enze konke uma ngabe ninenkinga bantu basemadletsheni nize kuthina nisitshela ukuthi hayi sinenkinga encane khona okuncane sidinga sikulungise ngoba phela naye useshila usisi ukuthi umncane lo muntu unaye nje mhlawumbe usengaba nawe naye amaphutha phela kodwa naye nimthathe ngokuthi naye umntwana ube ulalele uwema ngabe ethi ugogo hayi mntana ukuthi asikwenzi kanje ulalele uzobona uzokhula uzokuyisala sala ekhaya siyabonga Awabonela yabona la khona abantu abasuke endlini ubona lo usuka endaweni ukhona omnye omkhulu ongathule lo limi likhuluma ngoba nababuye kodwa kwazi mayibhedishe njengabo labo bajula noma nabanye bashiye kusese